Hey, wow, bashana. Kushubile bashana. Ay, bashana. Le anizwanga ngami le bashana. Vele bomamgobhozi bonkabi. Neyibonela nani kwenzakalani la. Kulandela ukuthi wobashana ziqala izinto zimshubele wobashana umchunu amcindezela amakhomishana wobashana kuvela ubufakazi ungena ngephuzu wobashana eofisini lika president wobashana iDramza wobashana kwachitheka igigi wobashana kwasaphazeka amakhondomu aseclinic wobashana abhalwe ukuthi banana flavor kwashuba wobashana uyakala umacingwane wobashana lapha kweDramza wobashana uthe wendoda wena wasaqala lezi zinto zomakhomishana nazi zingcinezela uyakhohlwa yini ukuthi mina nawe dala sigudla zonke dala sihuzuka dala sishaya imthangala nginemfihlo zakhe enzima kabo wendoda awuzami ukuyilungisa le nonsense ngoba ngizokhuluma angathi wobashana unofakazi namathephu ngezinto esingazazi zakophalaphala wobashana nakomarikana wobashana ayensukwini wobashana iDramza ngempela isibonakalisa ikhahlela kwasana sithi hey mkhipheni umchunu lapho kumakhomishana akho ufakazi ukugcinezela umchunu mkhipheni lapho akukho kubamsana wobashana ezweni kudlala umachathelana wobashana kubhekiselwana phansi kushubile wobashana isaso sholonto wobashana basopa lo ciao plarm thokaze wendoda mangishona phansi ngeke ngishone phansi ngizokhuluma